beletha normally ubelethiswa ogogo. Ugogo bazomthatha bambeke endlini ke kagogo, bese ukuthathwa icansi elidala, bese ukuthathwa ingubo nje endala nomcuba uzobekwa khona ukuze adedele khona-ke. Bese dedile-ke makubonakala ukuthi umntwana lo sithi umbethe. Bese-ke ugogo, omunye ugogo kulaba bebemsiza, uyaphuma uyobikela obani, uyobikela obaba ukuthi siphiwe, nangi isipho esisiphiwe, umuntu wakhona uzelwe Embethe. Sebeyazi-ke obaba ukuthi after u7 days-ke umakoti meseyoshisa izibi kuzokwenzakalani. Unikezwa igama u7 days mawusofikile-ke ilanga lokushisa izibi, umkhwenyana usiyatshelwa-ke ukuthi umakoti usezophuma. Ubaba-ke umkhwenyana wakhe uyaphuma, mephuma ekuseni engakakhulumisi muntu, uyaphuma-ke eye emfuleni. Uyoyenzani-ke emfuleni ubaba uyothola umngamanzi noma umhlahla uwumuzi ngelinye igama. So mesezobuya nawo-ke uyachochama-ke ngaphandle ku-round kagogo la umakoti ebededela khona, because ubaba akangeni la umakoti bededela khona. Anikeze ugogo-ke, ugogo onjani lo ozokwazi-ke ukuhendlisha noma ethathe umngamanzi azosiza-ke ngawo enzele ingane umngcwabo wakhe. Ugogo lo esithi akasahlambi noma ugogo ongasayi-ke ey'nsukwini zakhe noma akasayi endlini yakhe. Ake ngithathe ukhefu-ke ngithi masibiya ake siyophuza amanzi kancane-ke.